South Africa sabingelela kuphi nakubulani khona ngeendawo nibona umduduzo ngamkhwanazi asivela kwenhlangano ithuleleni organization sinibeleke namhlanje singapha endaweni yaseMayville ngithi insuku zo-21 namhlanje mangaphosisi ku-September 2025 singapha-ke sizobona umndeni ngosizi abanalo olwehleleke abantwana bakhona lapha ekhaya abamawele kodwa-ke ukhona ugogo wabantwana abe khona-ke umamdala wamawele ngisho njalo yebo kodwa-ke ibona basicele ngala ukuthi size sizozwa ukuthi-ke bacela usizo kuyiphi inkinga ababhekene nayo yikuphi la bafisa ukulelwa khona. Ngizocela nokuqala ngaye umama ugogo kuyena ongazothi abantwana bebengaphansi kwesandla sakhe. Sawubona ma. Yebo mntanami. Siyaphila ninjani ko? Ngiyaphila. Siyaphila mama. Thina sivela kaThuleleni sikabani lapha ekhaya? Ikambatha. Ikambatha umama? Yebo mama ukwambatha kuseMambathini lekhaya. Yebo seMayville. Yebo. Yini uMasiqalo? Oh, Khetho Christ. Oh yebo gogo. Gogo nakho nje sisibizwa ngeindaba ezingezinhle. Mhlambe nje ungasithatha usilandise gogo ukuthi kwenzakalani? Yebo mntanami. Abantwana noma ngasazi idate kodwa kwakungoLwesithathu babephethwe nje umkhuhlane ojwayelekile bahlale ubaphatha oyedwa ke uyena owayephethwe umkhuhlane lo kungiyena osemoshali wayeshisa kuphela ngokuthi bengivele ngikwazi ukuthi mangabe beshisa ngijwayele ukuthi ngihambe ngilapha eWestville Hospital bebancane bafike bangisize masinyana ngibuye nabo sebe right ngaqhubeka ke nokuthi ngoLwesithathu ngimse khona bese ngibheka nalo ose ICU ukuthi naye sengathi uthanda ukucinana emakhaleni becinana emakhaleni ngoba befuna ukuba nesinus sengithi hayi awuthi naye bayomcheck ngoba ngazi noma uzoqhubeka mhlawumbe bese ngenwa umkhuhlane uqhubeka ngahamba naye bangifika lapho udokotela washo ukuthi lo uzoba right lo usemoshali kodwa izinga lakhe liphezulu lokushisa kodwa kuzoba right wathi lo ose ICU akanalutho kuphela nje uzoba admit abobabili ngoba vele bayamawele nangagcina esehlupha ngoba angazwela umfowabo engekho aphindiselwe emuva kusala umfowabo ngempela ke waba admit abobabili ngoLwesithathu ngoLwesine wafika udokotela ekuseni wathi hayi sebe right uDr uMandla wathi sebe right bazokhishwa ngoLwesihlanu wathi ngizofika ekuseni ngifike ngiba discharge sobonana kusasa ke savalelisana wahamba ngoLwesihlanu ekuseni ingane sengigezile ngayigqokisa kahle sengilungele ukuthi siyaphuma kwafika uDr Botha wathi uDr Botha cha ingane azizokuphuma wafika nje wathi ngathi uyaba checka kancane wasethi hayi bona sebe right kodwa bazophuma namhlanje bazophuma kusasa ngomgqibelo wasethi lo semoshali akakhishi drip wathi lo osemoshali akasenasidingo sokuthi kube khona into ayinikwayo ngoba vele use right osasele kancane usazonebhalizwa yilo ose ICU wathi nakuye nginebhalizwa kuphela bese uya ngakusasa bazophuma futhi bobabili abasenankinga ngempela abantwana babeyidlalela ngoba nangalo lwesine uDr Mandla wafika vele sebedlala sebe right nalo beshisa kakhulu sekwehlile ngoba ngacela ngathi ngicela iphilisi leshuthe kwayo liyasheshisa nangempela bangenzela ke baba right mase kufanele ingane ngilindele ukuthi ngizophuma ngakusasa ngomgqibelo wase kuthi intambama ngabo 8 kunama sandwich athathwayo lapha adliwayo nje ngabo 8 usethi ke lo osemoshali gogo ngilambile mina uthi mina asambe silande izinkwa ngoba ikhona izinkwa zika 8 lapha ekhishini bese ngenza itiye
ngibenzele itiye bese ngibathathela amasendwich wabo. Ngibuye nabo bayihambela nje. Ngibuye nabo ngizobafunza. Bayidlele bathatha amasendwich bayilumela bayadla baphuza itiye bayadla baphuza itiye. Bese ngena unesi wakwaNgcobo. Athi mayengena sicima ugesi. Angena cima ugesi yonke indawo. Ngingedwa la eroomini. Lona omunye umlungu ebesinaye silele naye ngayizolo. Wakhishwa angazi bamkhiphelana bamsa kwenye iwodi. Mina ngasala ngedwa kule wodi. Wafika wasicimela ugesi wathi kuyalalwa manje kusebusuku. Wonke umuntu ulele. Akekho umuntu olele la. Mina ngedwa ewodini. Kodwa uzongicimela ugesi. Wawucima washiya omncane ugesi ubheke phansi. Wasiyabuza ethi kumnyama noma kuyakhanya ngathi mina hayi kumnyama. Wasekhanyisa lo nomnye ugesi. Esisuke sihamba. Thema esehambile. Ngaqeda ingane ukudla ngabalalisa amasinyane. Bengehlisile ukudla ukuthi kwehle kahle besanda kudla ngaso sikhathi ngoba ngabona ukuthi ngizoze mhlambe ngizonele kunesi agcine sezonde ingane zami ngcono ngithule. Ngibalalise masinyane. Ngazama ukubalalisa amasinya ukuze ngicime wonke labo gini nale gesi abewushiye engikhansele wona ngocima. Ngabalalisa ingane shuthi ukudla kungehlile kahle. Wagcina lo munye sekhwehlela. Wakhinceka ukuthi vele kade bedla bengake intshisi kahle ukudla. Wakhinceka bakhala bakhwehlela behle embedeni. Ngababamba ke hayi cha bathi baphalaza kancane. Baphalaza kancane. Kwafika omunye unesi onomusa. Wafika wangisiza wasula phansi wasebaphuzisa amanzi. Base bayayeka ke wasehamba elanda umuthi owu2 ethi uzobaphuzisa. Hayi ke mase ngithi mina hayi bazosuke baphalaze. Yabona njengoba nje besanda ukudla futhi besanda ukuphalaza. Bazosuke baphalaze kakhulu mangabe siphinde baphuyisa manje umuthi asibayeke. Wasethi hayi ngizobeka ke isithando sami ngizobeka lapha ya. Uyongibiza ngiyobuye ngizowaphuzisa kuyosho ngathi mina ngizokutshela mangukuthi banenkinga ebusuku. Wayesehamba ke. Thema esehambile ngabalalisa futhi balala. Besalele ngesikhashana ngathi kwaba isikhathi esingakanani. Ngiyozwa sebekhala ngoba ukhaliwe lelodwa nelodwa liyakhala. Bathi umbhede wawuwodwa manje simpintshene kulombhede lo kusho ukuthi wathi ma evuka wathinta lo ongapha bavele bethuka base bayakhala bakhaliswa nje ukuthi bethusene kuphela kwakungebuhlungu indawo babengashisi bengenalutho. Ngavuka ngabathatha ke uthi hayi bona phethwe yini ngabe kubuhlungu sisuni lo osemoshali ngambamba ngapha ngakwa right lo lona ose ICU ngambamba ngapha ngakwa left. Hayi bathe sebethule waqhamuka unesi uNgcobo weza nomuthi. Lo muthi uphethe ngelesyringes engaka. Ugcwele. Kusebusuku nami ngoba phela ngithukile nami angiboni kahle kodwa ngawubona ukuthi uphethe owodwa futhi nesyringes engaka. Wathi uphuzisa lo ongapha wanqaba lo ose ICU. Wanika ikhanda waze wahlehla. Wayesephuzisa lo ngapha. Ngithi mina phuzane ingane zami khona nizosizakala phela nibe right. Angazi mina ngitshela ukuthi uzosiza. Wamphuzisa lo wonke lo muthi zonke lento engaka le. Ngakho nje ngiyiphathile ngayibona kahle yayingaka. Kwasala ongaka. Lo ngaka kwawona awuthatha uqedelela kulo. Waphela lo ose ICU. Lo wawuphuza kakhulu osemoshali uyena ongabe ngisathinteka kwanhlobo eqeda ukuphuza lo muthi emva kokuba sengibona mina. Okay. Awusho ukuthi umuthi gogo wawugcwele la. Wawugcwele lapho ingaka leyo nto leyo. Awusho ukuthi wawuphuza kwasala ongaka. Yebo noma ngingabhekanga phela ukuthi ubani lapha kubani ukuthini. Kodwa kwasala into engaka. Okay. Kwasala into engaka. Awusho ukuthi lo waphuza omningi lo. Waphuza omningi lo. Waphuza omningi lo oshonile. Yebo. Lo waphuza ongaka. Hayi ngathula. Base bayalala futhi.
ngenkathi belala ngabalalisa kahle ngase ngilala nje phakathi kwabo endaweni ebincane ngoba umbhede ubumncane ngalala phakathi kwabo ngenza ukuthi bahlukanise ukuthi omunye angathinti omunye ngaze bathuke futhi baphinde bakhale. Ngithe ngizwa ebusuku engazi kwakuyisikhathi sini ngaleso sikhathi ngizwe izwi elithi gogo, ngithuke ngivuke, awu unesi pho ufuna ukuthini ngoba ngenkathi engibiza mina ethi gogo esho kakhulu ungathi umuntu othukile. Bese ngisala ngiba nokuyibuza ukuthi hawu unesi uyapi ngalesi sikhathi ingane ilele. Ngiyambona uphethe i-temperature. Kusho ukuthi ngenkathi ethi uphethe i-temperature ezo-check-a lezi ingane noma ezoba-check-a wathola ukuthi lo osemoshali usethule. Wasethuka wathi gogo akabe saqhubeka nalutho. Ngase ngithi mina ngenhliziyo hawu kungani engezange uzo-check-a lo ongapha na. Wa-check-a lo kuphela lona akangamcheck-a. Hayi bese kufika ukuthi ake ngiye etoilet ngiyomchamisa ngoba akachami vele phansi lo ose-ICU. Bese ngiyamvusa asambe sochama lutho. Ngithi hawu ngabe uthongo ngiphinde futhi ngimthathe ngithi hawu wena ngoba uyashesha kulokhu uzokuvuka indaba vuka phela. Ngimthatha ngithola ingane iqinile namehla asakwazi ukungibheka. Hawu ngimangale ngithi nayibo ingane nani ngigijime eqala ngise lapha ya kuyibheseni ngifike ngivulela amanzi ngiwathele ekhanda ngiwathele ebusweni. Ngithi mina hayibo ngibabaza ingane zinani ingane ngikhuluma ngedwa la ehodini. Zinani ingane kudliwa yini afike unesi uNcomo. Athi hayi ingane azinalutho balele bayeke balale. Ngithi mina ungasho kanjani ukuthi ingane zilele ngoba lezi ingane zinenkinga. Uyibulalela ingane zami. Bese ngithatha lengane le ngiphume nayo eminyango la ephasejini. Ngimemezeke ngithi ngelekeleleni zafa ingane zami. Ngelekeleleni lapho kubulawa ingane zami. Aphuma amanesi ayengale ngawabona noma ngawabona kancane nami sengididekile ikhanda. Aphuma amanesi agijima ezobheka ukuthi kwenze njani. Wagxuma naye kwazithukisa sengathi ubengabonanga ukuthi ingane silele. Uyena ingane wayibona kuqala ukuthi isithule. Leli linyiwele uyena walibona kuqala wathi angithule ingane zilele. Kwasho ukuthi kanti mina ngizokwazi ukuthi ngibone ngalo iwele linye ngikwazi ukubona ngoba yena wayefuna ukuthi zonke igcine seyithule nje kusekuseni ithule. Ngaqeda ke lapho ngakhala ke ingane ngibeke lapha ehlombe ngoba ingasakwazi ukuyiteta ngangasakwazi ukuyibamba kanje sivele siwugodo nje. Ngayibeka la ehlombe weza futhi yena wathi asambe siye ngale ngoba kuzoba nomsindo kanti la akufuneki kube nomsindo eduze kwaleli linyiwele. Amanesi nanka asengaphakathi selokho angazi ka imenzani ke lapha ke ngazi babemenzani lapha ke. Ngasuka lapho wangithanga hamba ngiyongena kulelo kuzana le room engale eyongivayela khona ngathi mangcobe ibulaleleni ingane zami. Uzibulaleleni uyiphuziseni. Onjani lo muthi namhlanje nokwenza ukuthi ubulale ingane zami kungakaze kwenzeke ngihlaze ngiyiza la ekhaya. Uyibulaleleni azange ngiphendule. Ngathi uyibulaleleni ingane zami azange ngiphendule. Wathula. Wafuna ukungivalela i-sliding door. Ngathi ungasivali i-sliding door usivalelani. Ngoba ngifuna ukuyobona le ngane ukuthi yenziwani ngale yana. Ngifuna ukuyosho ukuthi nalena ngicela bangisizele kunokuthi ithule zonke kanye. Wasiyeka ke. Ngaphuma ngalandela ngafika besayenza leyo nto abayenza yona ke. Ngingazi ukuthi babenza ngangisaba futhi ungena nale ngane le ngoba nayo inenkinga ukuthi bobabili angikwazi ukungenisa kanye. Ngoba ngangingedwa esibhedlela. Hayi ngathi udokotela uphi senimbizile basi udokotela sembizile usendleleni. Ngithe ngibona udokotela mangithi ngiyaya udokotela akekho kule ngane. Ula kwelinye office lingapha ekhoneni. Mawusuka e-reception lingapha ekhoneni. Ngithi udokotela uphi ngabe ngimemeza udokotela uphi nazo angisize kulena ke. Ulungileke phela sekwenzekile kuleya. Lena ke izosizwa nini ke pho yona. Udokotela ngene office lakhe elingapha eceleni ngene kule room engapha. Angimazi uhlele esitulweni angimazi wayenzani khona. Ngamemeza ke ngiyayizwa indoda ngiyamemeza uyasabela ngithi udokotela uphi udokotela uphi. Hayi ke avela ihlale lidokotela wazophuma ngesinye isikhathi. Bakhathi ingane ke bethangise ICU. Sahamba ke nayo sayise ICU.
ngayishiya-ke. Uma sengiyishiyile akekho umuntu ongitshela ukuthi ingane umntanami isithule isishonile kanti. Ngibuye ngithi ngiyoyibheka ngifice sebeyifaka uplastic bayemboza ngelokhuzana singeniswe kuplastic wavalwa kahle ngozipho wase isimbozwa. Akukho nese la ngitshela akukho dokotela wangitshela ngazibonela ngahlala phansi ke lapha negcekeni ke ephasejini ke ngasho ke ngemlomo ke ngakhala ke ngamemeza ukuthi bangcobo bengenzela ungangibulali imingane mina onconto ukungizwa ubuhlungu obungaka sengizikhulisela izingane zami zingenabazali bazo ngoba abazali bazo kabekho bashona unina noyise bashona kanye kanye manje sekubulawa izingane zami ngoba kade ngenzeni sengizikhulisele kangaka ngiwa nazo ngivuka lezi izingane zashiya abazali bazo zino 2 months bayishiya abazali bazo bahamba emhlabeni ngasala ngabakhulisa ngawa ngivuka nabo ngiboleka imali zabantu bengena ezibhedlela bephuma baze bakhula banga ngithi la sengithi ke akusafani sengizophumula ngoba basaguli njalo kanti bazobulawa uMaNcebo ke mase ngimbona uMaNcebo ngithi ngiyeze ephasejini ngiphuma lapha eICU mangimbona ngihamba nontombazana wami lomncane nangiphuma lapha ngaphakathi lapho sekuthule khona ingane umntanami abese vele athi abone ukuthi ngiyeza abaleka ungena kule room lapha yana bese ngifika ngima la eminyango ngithi angithandi ukungena kwamanje angikathandi ungena ngisafuna ukuma lapha ingane yami ihambe ngoba ngase ngivele ngase ngiphelelwe ngamandla kwasamina ihambe ke lengane yami lo ntombazana wami omncane hamba afika ngikhalela amanzi abuye nawe angiphuzise wona ke ngithe ngimbona uMaNcebo wayephuma ebalekela mina shona ngapha ekhuphuka lapha ephasejini ngathi sorry nesi ngicela uzela weza ngathi uphi umuntu ophuyisa izingane zami wathi ngiyabuya wasuka wahamba wafike watshela lo engithi mina ungisize izingane zilokhuza kade iphalaza nje kancane wafike wangisulela wasebaphuyisa amanzi kwasekuphela sekwedlula wahamba utshela yena lona ke yena weza ke wathi sithando sami nayi into nanku umuthi enginiphuzise wona iphatkhona wathi nanku umuthi engimphuzise wona ebengizobaphuzisa wona inanku wathi ngukhe futhi waba u2 mina ngiza nabo ngizobaphuzisa ngagcina ngingasabaphuzisanga ngoba sibonile ukuthi ngoba kade bephalaza angeke sikabaphuzisa sizobayeka ngoba nje ukuphalaza lokho mhlambe bezokwenza ukuthi baphinde babe nenhliziyo encane baphalaza ngeke sabaphuzisaka ngabayeka mina ngibaphuzisanga kusho ukuthi ke nangu ke oze wazobaphuzisa unesi uNcebo bengashisi bengenalutho wafika baphuzisa wathula ngaleso sikhathi lo nomunye wawuphuza kakhulu wathula lona ke yena angazi ke ukuthi uNkulunkulu uzothini ngoba lezi izingane bantu abami bese sivele seyiphila ngilungiselele ukuthi ngingazi ukuthi ekseni kusasa ngiyaphuma nazo ngizala ekhaya akwenzekanga uthi kudokotela naka amaphilisi mabembuza ke lapha uthi zibulawe lamaphilisi bantu abami naka uthi kusho ukuthi ngoba ugogo wazi udla amaphilisi eBP kusho ukuthi ziwathathile zawaginya zabulawa yiwo lezi ingane zidlala zidlile ngoba beyiphila ngenalutho zidlisa ingwa nocheese wakhona isibhedlela netiya lamaphilisi ngangiwashiyela ekhaya la yiwona engaginyana leli la ntambama ebusuku lehlisa amafutha emzimbeni leli ele BP ekseni nje ekseni kuphela angazi ke noma yabulala yini lamaphilisi ngiwashiyela ekhaya usethi uthi dokotela ubhoda zibulawe amaphilisi kagogo wazo zidlekwe nanginganakile mina ngaziboni ayela ekhaya udokotela ubhodi emuphi ngizwe kubala odokotela ababili khona lona wathi ingane sezi-right ukuthi zingareleaswa kusasa kwase kufika umuntu udokotela futhi wesibili othi wathi azingaphumi ngizwe ngasho njalo mama ngisho njalo ngane yami umuphi kubhodi lapho udokotela yena muphi ukhona nje umncanyana ngomzimba cha ngisho ukuthi uyena muphi lo wayethi ingane ziyaphuma noma lo wafika wathi ingane zingaphumi zophuma ubhoda yilo wathi ingane zingaphumi ngolwesihlanu wazovimba ukuthi zingaphumi ngolwesihlanu okay bengifisa ukuthola lapha yabo yebo uma ke uye lo othi ingane zibulawa amaphilisi kagogo eBP yebo uyibonile nizwadle ingane amaphilisi akayibonanga bese ewarani lama test kuzona emzimbeni wengane mhlambe leshonile nalephilayo wathola ukuthi egazini etholakalana ubuze kule ngane yami wathi ugogo zigada ubani ugogo wazo wathi ugogo wasethi ke
amaphilisi akanayo i-BP akawasebenza amaphilisi e-BP wathi kunamaphilisi e-BP wathi ke zibulawe yiwo-ke amaphilisi e-BP kungenzeka ukuthi ziwadlile iy'ngane amaphilisi e-BP wona-ke awenze kanje umonakalo ngoba mntanami lena elapha e-ICU ingane leyo ngane lebingenalutho futhi akaziphathe ngisho nawumphimba akaziphathe ngisho kodwa ngimangele mase ngithi ngiyabuza mina ngomgqibelo ngithi mina kahle kahle nibonani yini evelayo lapha enganeni ngoba phela bamthathile igazi yini evelayo bathi ivirus ngithi ivirus yani le yini le ivirus isilwane sini leso phela mina kangazi ivirus lenisho bathi ivirus yomphimbo njengamanje unezilonda isidumo mntanami isidumo nje lezi ngane sezinezilonda kade izokhishwa ngomgqibelo ekseni kodwa masinyane nje sezinezilonda hayi lo unezilonda iyona lento kwesikhathi kuyenzeka ukuthi iyabulala kwesikhathi angazi kanjani bangivala ngalokho ke bathi ingane le angazi liyana bashongo ngayo ngoba bengangitshele ngisho ukungitshela ukuthi isithule bathi ivirus ivuvukela emphinjeni amanye emphinjeni entanyeni kanjalo la ngaphakathi kodwa kuthiwa kuvuvukile impela indlala zakhona zivuvukile wathiwa ke nasemakhaleni ke uvalekile kucinene ngoba wazi wathi omunye udokotela wathi akazi mhlawumbe angagcina ehlinzwa ngathi cha ayikho indawo azohlinzwa kuyo la kuthiwa kuvuvuke khona makungukuthi mhlawumbe uNkulunkulu akavumi naye uyoba akavumi kodwa angivumi ukuthi ahlinzwe ngoba lezi ngane izohlinzwa nje upoison mntanami ohlale la uhlala poison lena wavele wayinqoma ngaso leso sikhathi le uhlale la upoison emphinjeni lapho kuthiwa khona kuvuvukile kuneyindlala ngizocela ukuthi mhlambe njengamanje ngoba ngiyazi ukuthi ubuhlungu ukuhlela ekhaya nani nidinga impendulo yabo ukuthi kwenzakaleni kahle kahle yabo silinde mhlambe ukuze kuphume okuyikhona kwemphumela yokutesta ngithi yabo ukuthi izingane kahle kahle ngempela yini le ezenza ukuthi kwenzeke lo monakalo owenzakalele kuzona yebo sidinga lokho yabo so ngiyakule ukuthi ke uma sebe ephuma ama results azosho mhlawumbe ukuthi upoison noma ngabe mhlawumbe ukuthi yini noma mhlawumbe amaphilisi kagogo la udokotela athi amaphilisi kagogo yabo esingazi ukuthi khona kuphi yabo khona impendulo ngiyacabanga ukuthi kufuneka niyithole ukuze nizokwazi ngempela ukuthi nime ukuze makuphumela kapoison liphume ligcwele ukuthi upoison ngempela ngithi yabo okwamanje asinayo angicanga nayo into ephathekayo ningama phezulu kwayo ngithi yabo yokuthi sigcwele upoison yabo ngoba nabo bathi amaphilisi kagogo yabo uthi ngokuchaza kwakhe mengabe buza mina uthi ugogo yawakhona ni treatment ngokuchaza kwakhe mangabe buza mina udokotela uthi ikhona ne-treatment esebenzisa ugogo wey'ngane bese ngavuma mina ngathi yebo ikhona nje abantu abadala nje zonke umuntu omdala kukhona amaphilisi asuke wasebenzisa usethi yena ngoba mina ngangicela ukuthi ngicela angithathele amagazi kulo mntana lo osele esibhedlela just ukucheck ukuthi kade yini bese wathi yena akakwazi ukuthi awathathe ngenxa ukuthi ingane sekuney'nsuku ihlalile esibhedlela futhi yena into ayicelayo ucela amaphilisi amama ukuze awa-check ukuthi mhlambe iy'ngane ayidlanga ayinona ngoba usola ukuthi maybe kungenzeka ukuthi yena kungenzeka ukuthi zidle wona kodwa ucela thina awalethe uma ngabe kucheckwa kuvele kucheckwe wona ngicabanga ukuthi usefuna ukuthatha iblame bese ethi la amaphilisi because ingane ngalela langa udokotela bekacela ukuthi ucela ihlinzwe amankanka bathi avuvukele ayikhona ukuphefumula la ngamuzwa kuthange khuluma kodwa angazi amalanga kanjani uyabona ukuthi mase kufinyelele nakumalanga ukuthi kufinyelela kanjani ukuthi amalanga engane mhlawumbe abe inkinga okusho ukuthi uyasho ukuthi naloyana uhambe uhluleke ukuphefumula so kuvaleke amankanka bekasho ukuthi ucela ahlizwe azafaka emshinini wokuphefumula nje ingoba waye suffocate ukuphefumula the time ephefumula kwakubhakuza la kuvalekile konke la then amapayipi kangena la ngoba nje ubefakwe nelinye ipayipi elingena la wathi mabelikhipha kuthangi laphuma kangaka kuyona ingane babembhobozela langena konke la mase belidonsa balihlubula lithi bathi angazi benzelani kodwa nje le ndawo iyayi affectekile gogo njengamanje isimo lapha ekhaya lento yenzeka ngithi ngizwa kuthiwa ngesabathe ledlula ngithi okumhlaka ba
Bekumhlaka 14 last week. No, it was around the 14. Angisazi. So namhlanje umhlaka 21 namhlanje. Yes. So senifihlile gogo. Cha, Angakafihli. Okay, 12. Angakafihli ma. cha sikafihli. Okay. Ungasho ingqinamba mhlambe zike gogo ukuthi nikwazi ukuthi nini. Ingqinamba ngane yami zisekuthenini bekuthiwa ngoba amawele silinde loya olapha esibhedlela amawele futhi anginakho nokuthi ngizomfihla ngani lo mntwana yomntanami ngoba anginamali anginalutho ebenginakho ngokwazi ukuthi lezi ingane zigula ngokuhlukumezeka thina singamaZulu mhlambe ithatha imoya yokuthi abazali bazo abekho zibe nalokho uma umuntu ekwagula manje asheshe ngimbona ukuthi useyayetha masinyane bese ngithi ayi angiphuthumise lapha yana ngibeka lawo masente ukuthi ngenzele ukuthi bangene ku-medical aid uma ngibona ukuthi banenkinga ngiphuthume lapha ngezokhu ngidileya la kokhi ngedwada ngcono bazongisheshisela labana ngoba bebengisheshisela anginamali nokuthi ngizothatha ngihlanganise nani anginalutho nje. Okay, ilezo inkinga ebamba ukuthi mhlambe bakwazi ukubekeka lokho osiko lokuthi nalo ufuna kabe khona. Okay. Okay. Umbuzo nalo gogo bengithi ngifisa ukuthi ngithole kona ukuthi inhlelo zokuthi zilungiselelo zomngcwabo zonke zizokwenziwa lapha ekhaya. Ngoba ngithi ingane izala abantu abawu2 khona ubaba nomama. Cha, uma waya kagananga mntanami. Okay. KwaZondi. Yebo ngiyavuma sisibongo sakwaZondi kodwa kagananga kwaZondi. Ingakho izingane zami zikhulele kimi. Zihlala kimi. Njengoba ngonyaka ozayo nje bekufanele bethe 2026 ubethe ummeli ufuna ngibabuyisela ubabona ukuthi ngibaphethe kanjani. Ngoba bakhulele kumina kwaziwa mina yonke into engiyenzayo yenziwa yimina nabo labaya esibhedlela baze babulala lezi ingane babathi ingane kagogo zihlala nogogo bazi ugogo akho umuntu abamaziyo. Bayazi futhi ukuthi ayinabazali ngabatshela bengibuza ngoba ubhalisa yonke imininingwane lapha ayikho into ozoyishintsha makuthiwa bhalisa konke ukuthi abazali beingane baphi ngabhalisa ngabatshela wonke ngisho amanesi ngisho akekho umuntu obengazi lezi ingane ziyingane ezingenabazali. Ingakho ekseni ngomgqibelo amanesi abe nozwelo nami akhala ngisho ocleaner ngisho abaphekayo lapha bebone ingane izolo bevalelisana besho high five so bona kusasa mngane wami usuphuma bayifica ingane kuthiwa ayiseke lisithulele nenye isisemosho silapha neICU. Bengicela ukuthi uhulumeni lolu daba lithathele phezulu kube enze ubulungiswa ngesibhedlela ngihlukumezekile abantu abami ngihlukumezekile ngaye kitoha ngathi ngiyekela lezi ingane ukuthi ngikwazi ukuthi ngihlale nazo ngizikhulise ngibona lokho ezikhula ngokuyenda lokho ngokuyenda sezi right ke manje lapha sengithi za right manje ingane zami ngaphumula nakho sekuvela lenkinga. Ngicela nje ubulungiswa uNkulunkulu wami ngicela ubulungiswa udokotela achaza ukuthi ingane zami zidleni nentombazane liyakwaNgcobo ichaza ukuthi inkosi bengenzeni. Bese lenyama ngale abantwana. 3 years nobani lenyanga. Yebo. Obese kusele mhlawumbe 3 months on mawuthu ama 3. Okay, njengamanje nifisa ukulekelela entweni zomngcwabo. Yebo baba. Abekho basavele mhlawumbe ukuthi bangakwazi ukuthi banilekelele. Besingakalokhuzi kumuntu ngoba ngikhathi kufika nina nje lapha ngoba phela nami angazi lutho. Ngizwa ngokutshelwa ngimdala. Ngiyaqala ukuvelelwa ilenkinga nje. Okay. South Africa izolo ngifikile lapha ekhaya ngoba udaba mina ngilithole ngoLwesihlanu ebusuku. Bekumhla 19 ngithola udaba lakhona lapha ekhaya. Ngase ngithi okusho ukuthi umuntu akazange ukuthi alove esontweni ayeze ngala ngoba nantu usizi sesilizwile. So ke safika izolo akufikeni kwethu ke sithe masiseza lo daba salalele ngase ke ngithinta ke uBrigadier Ubhengu the head of forensic la KZN ukuthi ngicela advice kuyena asilekelele kunokusinike guidance kule family
ukwazi leko kuba advisor noma ngeke ngisho ukuthi ikuphi ngoba ngifuna ukuveza la on record ukuthi nizwile akusho izolo mama ngithi yebo benikhona ngicwele into ngithi yebo ama-advisor awashilo ngicabanga ukuthi neclear ngakuthi what steps efanele wathathe in terms of lokho kufuneka kwenzeke yebo futhi kusasa kuzoba njalo yebo gogo ngizohamba ngane yami okay yebo thina njengothweleni ukusondela kwethu besithi-ke asizoza udaba lomnesicethu asisondele sizozwa ukuthi nanto udaba ukuthi yabona nenkinga la but-ke thanks ukuthi uBrigadier ngikwazi lokuthi at the same time ngikwazi usimthole izolo-ke ayinike i-guidance yabo so-ke lokhu akushilo ngizocela ukuthi kusho ukuthi-ke kusasa nigxume nihlale nenze khona yebo yes bese ngithi ngicela-ke gogo nje ngisazoza kuwena dadewethu ngicela gogo ucele kubantu base-South Africa ukulekeleleka mhlambe ngey'ndleko zokuthi ukwazi ukuthi-ke kuye kuthiwa ngithi lenziwa njani iwele kuthiwa wendile uzofihlwa ngithi ukuthi ey'ndlekweni mhlambe zokufihla okhala ngazo gogo mhlambe ngicela ucele kubantu base-South Africa bangakwazi ukuthi balule isandla mama yebo bengicela i-South Africa ingisize ingenelele inkosi yami ikwazi ungilulela isandla ngifihla abantu abazukulu ngifihla umzukulu wami owendile oyedwa use-ICU naye ngingazi ukuthi uzophila yini ngoba befakwa leli pipe njenga kunenkinga emphinjeni la okuthiwa khona une-virus engathi yayingene kanjani ngiyacela ukuthi ningilekelele la ningenelele ngoba bengingenalo amasenti benginabo bengiwabekelela bengenzela ukuthi ngikhulise ngabantwana bami ngingazi ukuthi kugcineni kogcina kunje ngiyacela nomkhwanazi ubaba umkhwanazi naye angenelele wamaphoyisa ukuthi luphenyo lolu daba usibhedlela sizame ukuthi sijeziswe ngiyacela ngikhathazekile ngibulawele izingane zami ngoba bazi ukuthi abazukulu bami ngoba bazi ukuthi zihlala nogogo kuphela zahambelwa ngabazali bazo uyise nonina bashona babashiya benenyanga embili amawele ngayikhulisela namhlanje ishonele lenye ngendlela engayiboni naleli elinye angilazi impilo yalo ukuthi izoqhubeka kangakanani ngoba nala liko strong li-weak ngezinto kade zenziwa kulona ingane umntanami yayiphuma isiphila-ke yona zayiphila ngomgqibelo kube ubhoda wangiyekela ngahamba ngoLwesihlanu ngaba ngikho kule nkinga ngiyacela ningisize South Africa ngiyabonga mama ngizocela nje ukuthi-ke ngize ngapha udadewethu okuyena-ke angangithola i-inbox yakhe ngoLwesihlanu ebusuku sawubona manje ngiqale phansi ukubingele kahle-ke official manje sawubona yebo njani siyaphila njani ngiyaphila siyaphila ubani igama dadewethu uNonhlanhla ngokamtshana khona la eMayville yebo dadewethu ngangithola i-inbox yakho ekuthanga so yebo yes umama wakho lo yebo umama ongizalayo okay iy'ngane lezi ezadadewethu omncane mina ngimdala kunaye okay siyezwa nabazali ukuthi abasekho bengane yebo bashiya ngo 2022 kwakuwuFebruary mhla 13 ngoba sathola umbiko wokuthi abasekho babe ukugula noma cha balimala badutshulwa balimalele eMlazi sahamba-ke sayobabheka esigamekweni balinyazwa bendawonye yebo kunokulo zasala-ke iy'ngane kunina ekhaya yebo abashiya unengane ngithi amawele ayabhanqa bawu-3 bebebawu-3 amawele onke cha bebebawu-2 njalo kuwumfowabo omdala bese kuba amawele ngoba selendile lodwa futhi basele babili okay ugogo lokhu asesithathe wasibeka khona kukhona mhlawumbe ongafisa wona ukucacisa mhlawumbe uma khona lapho gashiya khona ngoba mina ngangingekho umama nje into abeyicela kakhulu ubulungisa ngoba vele umphefumulo womntwana ngeke sisawuthola
ngoba nodadewethu wahamba but akukaze kuze kube khona i-investigation eyenziwayo just ukuthola ubulungiswa nje. So besicela ukuthi-ke kodwa kulo ingane yakhe-ke at least-ke kube khona into eyenziwayo, singayekeleli nje kanjalo. Noma ngabe kuthiwa umphefumulo wakhe ngeke usabuya, kodwa uma ngabe sitholile ukuthi kwenzakalani, akukuningi mhlawumbe akudingayo nje ukwazi, ngoba angeke size mina ngokwami angeke ngize ngithi mhlawumbe ngicabanga okuningi nani nani, but uma ngabe ichaza nayo uyichaza ngendlela yokuzwa ubuhlungu bakhe lobu ngokuthi wayekhona. Kodwa into ebesiyicela nje ukuthi at least udokotela akachaze nesibhedlela ukuthi kwenzakalani, sithole ubulungiswa nje siwumndeni. Yilokho nje sikucelayo. Okay, umntwana njengamanje uwona ohleli esibhedlela? Yebo, uhleli nami esibhedlela kusukela ngosuku engene ngalo nje e-ICU, ngoba ngafika mhlawumbe ngafika emini. Lo omunye bathi engazuthi wenda umphefumulo wakhe mhlawumbe waphuma ekuseni ngey'ntatha, kodwa udokotela ngaleso sikhathi akakaze aza informe even amaphoyisa, aza informe lutho. Nephepha lelo kuthiwa kumele asheshe alisayine ukuze liye emaphoyiseni, bese kuqhubeka nje nenhlelo kwazisa ukuthi sekukhona umphefumulo ophumile, akakaze akwenze ngowethu umntwana. Umntwana waze waphuma esibhedlela elokhu ehlele eqhinqile lapha embhedeni sembhekile, waze waphuma sekuntambama mhlawumbe bekuwo-3-2 kuyimandi abantu basecebo lethu basemoshwali bemkhipha bephuma naye elokhu ehamba ekuseni, waze wahamba ntambama silokhu sihleli naye wadini simbhekile. Udokotela-ke kuthiwa-ke uma ngabe ku-inform amaphoyisa la informiwe, akakaze nakhona azawa a-informe kubikwe icala, because kuyaye kube khona amaphoyisa afikayo ezo-check-a, ahlole isidumbu, noma engahloli isidumbu kodwa afike esho ngokuzwa kwami. Kodwa konke lokhu akakwenzanga, even iphepha ekumele liye ecebo lethu waze walisayina after 2 days or after 3 days, kwayimande elisayina-ke ukuze thina sikwazi ukulithatha silihambise emoshali. Isibhedlela sasanikeza nini iy'mpendulo mhlawumbe i-management yakhona ngokuthi kwenzakaleni ngabaphathi? Ngoba mina ngilokhu ngihleli nengane e-ICU khona esibhedlela, bengingasitholi, ngiqala izolo ukukwazi ukuphuma ngize la ekhaya ngoba ade ngifika. Kodwa ngokusho kosisi bathi bahlangana ne-management, kwahlalwa phansi, kodwa into ababeyisho engathi udokotela wayelokhu emingele ukuthi nje yena iy'ngane ucabanga ukuthi zidla amaphilisi, i-treatment iyagoga ayisebenzisayo. Futhi kwathi uma bekhuluma naye wayelokhu eqhubeka ephakamisa umoya. I-management-ke kwathi noma sebeyicela ukuthi bacela ukuthi ingane yenziwe i-postmortem, kwathiwa ngeke bekwazi ukuyenza ngoba umzimba usuze waphuma ngaphandle. Okay, so for now alinazo iy'mpendulo lezi engathi zi-comfortable ukuthi naso iphathekayo? Cha, There's no any report futhi ephumile official ukuthi abantwana badle kwenzakaleni ngawo? cha, thulekile nje. Okay, ubukhona izolo sesi. Ngibuyela kwena-ke njengomuntu omusha manje, ngiya-understand ugogo ukuthi nesimo abhekene naso ngeke akwazi mhlawumbe ukuthi-ke ingqondo ibambe konke, yabo, nokuthi azi ukuthi kufanele kwenzeni. Uzwile i-advice uBrigadier ngayivezile izolo? Yebo, ngizwile. Clear, loud and clear? Yebo. Are you sure ukuthi what to do tomorrow? Yebo, nginesho. Okay, so shuthi-ke singakuthemba kulokho ukuthi Ya, ningangithemba ngoba kodwa namhlanje ngibuyela kuyingane, ngizophinda ngivuke ekuseni futhi ngize bese ngiyamphelezela yena uma sihambe siye khona. Okay. La kumele kuyiwe khona. Usephumile ICU lo mntwana? Use-ICU na, kodwa uyazama nje ukuthi aphikaphe. Okay. Yebo. So-ke umama ngapha ukhalena ngendaba ukuthi umngcwabo njengoba umile, okay, ngokwesiko lwamawele ngithi ufuna kube khona naleli elikhona eliphilayo. Yebo. Okusho ukuthi ngakusho ukuthi okunye okusabambile lokho. Yebo. Waphinde gogo futhi wakhala ngama-cost indleko zomngcwabo ukuthi akho lutho. Yebo. Ngicela nawe ukuthi ucele kubantu la South Africa ukuthi banilekelele. Bengicela ukufakaza nami lokho bekusho umama ukuthi uyacela ukuthi kubantu abangaba namandla okusilekelela ekutheni kufihleke ingane eyasiswami, mhlambe bengacela besisize nanoma ngaziphi indlela basincede ukuthi akwazi ukuthi abekwe kahle umntwana. Yebo. Yebo. Okay.
South Africa njengoba ngisho nje ukuthi besike besaba khona izolo la but-ke okuningi kukhulumekile izolo ke ngeke ngithanda ukuthi ngikuveze la on record but-ke kufuneka bakwenze bona kusuka kusasa sesiyobona-ke basebekwenzile bese emva kwalokho-ke mhlampe-ke siya-engage futhi nabo lapho bazodinga khona ukuthi sibalekele ngakhona yabo but khona kusafuneka bakwenze bona njengomndeni kuqala yabo okungasidingi thina okudinga bona mase bekwenzile-ke therefore-ke thina siwe sesifika-ke sesizolekelela lokho ababe sebekwenzile. Ngicela nje ukuthi ngiyima kwamanje la ngoba sisazonibona vele ngithi yebo build up to mhlambe funeral nokuthi umntwana nawe uyaresponda ngahle esibhedlela uyadedelwa yabo njengoba sinxusile-ke mhlampe-ke ngiye ngisabeke kwesinye isikhathi yabo ukuthi abantu bashiye inamba limise kanjani especially njengoba nisesimeni esikanje but-ke ngiye ngithi umuntu ngim-advise ukuthi kuhle kubi ukushiya iy'namba kuma-social network because abanye abantu khona abantu abangasile yabo kuthi isimo sinzima si-serious yena acabange okwakhe yabo so-ke ngithi umuntu kuye kube kuyena ukuthatha isinqumo sokuthi-ke if inamba uyayishiya yini noma akayishiyi ukuze kubantu abafisa mhlawumbe ukwelula isandla mhlawumbe balethe usizo bakwazi ukuthi bacontact-ane nanje ngqo but-ke sengizwa ngane ekhaya ukuthi nithatha siphi isinqumo. Ikhona engingayishiya mina yami ngiseceleni ngisebenzisa anginenkinga ngoba ngiyatholakala kuyona. Okay ma. Yebo. Ungayishiya tata. Ithi 064 003 1164. Ngayiphinda. Uphinde ma. 064 003 1164. Bazothola abantu. Yebo bazothola. Bazothola ba? uNonhlanhla wakamtshali. Okay, umam umamkhulu wengane. Mamkhulu. Yebo. Oh, umkhulu. Liqhamuka phela igama uthi umamkhulu. Uma kwathathela kumuntu wemkhulu mama mhlawumbe uthiwa behlukanisa umamncane isikhona emncane ngomzimba uthi umamncane lo umkhulu ke lo umamdala. Yebo. No, South Africa ilolo sizela ekhaya ke lamawele abe nenkinga la esibhedlela nithe yini isibhedlela? IseWestville Hospital. Westville Hospital futhi isibhedlela sabucala sona sahulumeni. Cha kusona sahulumeni. Yebo senizwile ukuthi kwenzakaleni ngabantwana ke omunye ke njengamanje usemakhazeni ke lona omunye se-ICU lempilo yakhe asithembe ukuthi ke uNkulunkulu uzoba muhle nomndeni ukwazi ukuthola lokuthiwa iclosure because umphefumulo ukwazi ukuthi umukele uma ngabe iqiniso ulitholile ukuthi kwenzeke ukuthi bese ke nawo umphefumulo ngesikhathi sawo ukwazi ukuthi wamukele ukuze kwazi impilo ukuthi iqhubeke kuye phambili ngoba mangabe kuukuthi kusasele umgodi abangakwazi ukuthi bathole impendulo kona lokho ke kuhambe abantu kubalimaza yabo ukuthi ingabe kwenzakalani njengoba the nizwa nje bekhala ngoma wayengane ukuthi angathi bayabulawa nobabayo kodwa namanje impendulo abayitholi lokho kuseyisilonda kubona sekwenzeke lokho einganeka sithembe ukuthi lokho eingane zizokwazi ukuthi impendulo ibe khona mina njengothuleleni siyasibongela nisale kahle emakhaya.